Siyayibonga igole ngoba zisizile. Hallelujah. Kodwa kuhle mawusukhonzisile esikoleni ubuye nawe ubuke ukuthi kwamakhathini wenzeni. Hallelujah. Mase Nkosi. Hallelujah. Hey. ngabe kujulukisa abazalwane ku round. Muhle nawo njalo. Kodwa kufuneka ubuke ukuthi masajulukile ku round naseyikoleni kwamakhathini wenzeni. Nabazalwane bakhe nomama makhathini. Ayibonga. Hallelujah. Hallelujah. Isolilodwa ngikhuluma mema ningi yazi ukuthi ngiyantantalaza. Amen. Ngasuke kushona ilanga. Yikho ngifunda libelini. Amen. Wena usiyofunda namanye kaseduze kade awumakhelane wakho. uJehova wabonakala kuSolomoni wathi kuye ngiwuzwile umkhuleko wakho ngizikhethele le ndawo ukuba ibe indlu yomhlatshelo. Yebo. Ayibonge iNkosi. Hallelujah. Azakhiwa neke izindlu basalwane egameni lika Jesu. uJehova ukhona lapho uyajabula kuba kube indlu yokukhonzela. Ngiyashiya ke imhlatshelo kwasekudinga mhlazi ezinye izinto ngimhlatshelo kanti angikho lapho. Ngikhuluma ngendlu. Ayibonge iNkosi. Amen. Hallelujah. Ngiyabonga mphathi wohlelo. Ngiyabonga uPro. Amen. Amen. Cela uthandaze ngechurch. Hallelujah. Baba onomusa nonothando. Ngimikazi wezinto zonke. Nasi indlu yakho eyohlanganyela abatana bakho empilweni yabo yonke. Nalapho isifika iphela khona iyophelela kule ndlu. Ngoba wena Nkosi uyigcobile le ndlu ukuthi igama lakho liyodunyiswa khona. Yenze ke Nkosi impumelelo babuthane kuyona bagcwale bakudumise imihla ngemihla kuze kuphele insuku zabo egameni lika Jesu. Amen. Amen. Siyabonga abazalwane sibonga izwi lenkosi izwile. Sizoya kwi-item elandelayo abazalwane esengeyogcina. Lapho baba wethu Bishop ezosivulela ngokusemthethweni indlu yasenyoni kamfundisi. Amen. Ubaba uMakhathini nomama nebandla. Amen. Asi handover kubaba wethu uBishop asenzele lo msebenzi. Mabala onke Nkosi yami awu ngolisi umoya wami ngihlaze namhlanje ngoba uNkulunkulu uyayizwa imkhuleko. Amen. Baningi bazalwane kufanele ngabe banezindlu kodwa abakuthemba umkhuleko. Amen. Ubaba uMakhathini noma uMakhathini sebesebenze baphinde basebenza. Amen. Owena wazile eMangweni uyazi ukuthi sebekhona senyoni ekukhanyeni. Amen. Kodwa yona ethu. Amen. Kunjalo. Ikuzolawula thina la. Into enhle nje futhi ayikho lasegcekeni seqhelene kulawula thina baMakhathini. Yebo baba. Siyabonga ukuthi nina nasenzela umsebenzi obalula. Sifike sesivula nje thina. Amen. Amen. Ngizocela asondele nje la eTepisini ngisebelula ngoba kufanele sivule noma uBishop asondele mhlambe kuze kubonakala sihambe sodwa befisa abadala ngicela babe khona nabo ngapha egameni lenkosi. Okay nizoma nje la uzoma lesoqala nje yebo. Kule manje bekushuthika ngazosika zake lapha ke kushuthi ngoba bekufela sikaze lapha uzosikaza lapha yebo befisa sikaze lapha nomama abe khona egameni lenkosi. Amen. Yebo bangile abantu bafuna ukubanja. Amen. Noma Bishop ngapha sizocela babami sisikazeke nje. Ibhena yini madoda bazobona sisekalaphi. So selikoqile. Ngishuthile kodwa ngithi vele. Egameni lenkosi ngicela sesiyayivula bazalwane nansi i-ribbon ngicela bazoshutha
ngoba kusemlandweni noma sebesenkosini okwazizwe sokwazi ukuthi lendlu yakhiwe iphuma emadolweni kamfundisi uMakhathini noma uMakhathini abazalwane bonke basekukhanyeni egameni lenkosi ngokuthanda uNkulunkulu amen. Sesiyayivula ke bazalwane. Hallelujah. Amen. Amen. Besicela ukhiye. Usebala nokhiye wami. Usebala nokhiye wami. Usondele. Ngishuthane ngiyeza ukhiye. Isikhiye sami lesi. Amen. Umama Mamgina yebo. Sithomba sibange save. Uyisithombe. Keep ukhiye. Okay. Umamgina. Yeah. Yes. Bavele kwathi. Amen. Bavele ukhiye. Yebo. Shaya lokhuzi. Ah, Jesu. Isikhiye ukhetheka uMamgina usesinikeze sona. Namazi unikeza ubishopi unikeza ibandla lama Church of God of Prophecy. Noma umshembazwana eyakho lendlu. Noma kuthiwa useCape Town eyakho lendlu. Noma kuthiwa kwaMashu eyakho lendlu. Eyethu lendlu. Ingakho nje ukhetheka enikeza umnikazi wendlu okuyi Church of God of Prophecy. Bayakhile bazi ukuthi bayakhela iChurch of God of Prophecy. Uma ngase kusenga kusasa nje bese bethi abasafuna ukuzalana bayoshela yona lendlu. Bayohamba nayo. Bayohamba nje bona bebodwa. Amen. So lesikhiyeke ngisinikeza uBaMakhathini. Okuyena ozosibheka lendlu. Kodwa ke ngoba ke uBaMakhathini yena sezobona ukusaqhubeka naniyezi uMamgina. Ngoba mina mesithina njengebandla uma sifika la asizofuna uMamgina lesikhiye sofuna ubamfundisi uMakhathini lesikhiye so kubama kuzi uMakhathini ukuthi abone ubani othembekile azomnikeza lesikhiye lendlu uBaMakhathini kufanele ivulwe ngazo zonke izikhathi noma kuthiwa umcimbi ongakanani kaMakhathini owenza ukuthi ningeze enkonzweni kodwa abazalwane befuze enkonzweni abanikeze ithuba enkonzweni ngamazi isikhiye kufanele kwazi sihlala kabani. Amen. Asikho elezweni ukuthi nikwazi ukuyakha. Siyabonga umsebenzi wenzile. Ningaqali la niqale emangweni nawani umsebenzi nisawenza nalana. Qhubekani niwenze nize nibizwe inkosi. Amen. Siyabonga ukuthi lize lafika losuku uBaMakhathini ubelangazelele kakhulu losuku bazalwane. And ngokwakhe beyibona likude kakhulu. Kodwa siyabonga ukuthi sesikwazile ukufika nobuningi benu abanye basesendleleni siyabonga ukuthi uNkulunkulu usigcinile bazalwane. Sola manje sohlabelela bese singena phakathi sithandaze bese siyoqala inkonzo yethu. Amen. So sengicela ukunikeza kuBaMakhathini usikhiye. Amen. Usungamnikeza kuMamgina makuthi yena umthembayo. Ngoba mina ngoba engasabheke uMamgina la. Ngoba sengibheka umfundisi. Ukuthi umfundisi kwavalwe endlini yesonto ukhona. Ayibonge inkulu. Uyahlabelela bazalwane singena basesingena inkulu lendlu sithandaze emva kwaloko bese siyaphuma ke egameni lenkosi sesiqedile. Siyambonga uNkulunkulu. Amandla abangakwazi ungena ngoba ikazimulo amazulu omnababa
In the name of Jesus. Siyabonga baba wethu olayo. Ikhosini namhlanje ngicayeke. Okay. Siyabonga abazalwane salomthando undonga socela sifundele umbhalo ofanako lo ngaphandle nongaphakathi socela umfundisi omkhwanazi asifundele lapho ukuthi kubhala uthini bese siyongena ngaphakathi phezulu laphana ukuthi established in 1967 official opening of the Church of God of Prophecy in Southern Africa eBukhanyeni eNyoni branch under Reverend B. Makhathini, opened by Bishop J.M. Gumede on 13 September 2025. Ukuvulwa ngokusemthethweni kwe-Church of God of Prophecy in Southern Africa eBukhanyeni eNyoni ngaphansi kwegatsha igatsha ngaphansi komfundisi uB. Makhathini ivulwa uBishop J.M. Gumede mhla 13 kuSeptember 2025. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Siyabonga abazalwane sicela siyongena ngaphakathi siqale inkonzo yethu